Hallelujah. Baba wethu othandekayo isewe Nkosi yethu Jesu Kristu. Elakho baba lelithuba isikhathi sakho. Kube uNkulunkulu semhlabeni sikubona ngamehlo enyama. Ngabe wena okhuluma nathi sikubuka ubuso nobuso. Kodwa baba ngoba lathi izwi lenkosi akekho umuntu ongabona uNkulunkulu aphinda phile. Umisa umuntu ukuze kusizakala umuntu. Noma sithandaza pendulo baba awuyilethi ngqo iphume ezulwini usebenzisa omunye umuntu ukuze kuphenduleke komunye umuntu. Siyabonga baba ngoJesu Kristu inkosi waseNazaretha. Amen. Asishayile izandla thina sonke. Ngicela ukubingelela ubaba umfundisi, ubaba Malunga. Ngibingelele uma Malunga. Ngibingelele executive yonke. Ngibingelele abasidumiselayo. Ngibingelele program director. All protocol observed. Ngingakhohlwanga ilaba abama veterans abazaleka umkhulu ngo82 eqala. Nathi ke samjoyina ngo90 banibani umuntu esesikolweni. Ngaya esikolweni seBhayibheli ngo1994 kusho ukuthi ka31 lonyaka ngaba kwiministry. Inkosi ihamba nami. Kuyahambeka baba Malunga. Kuyahambeka mama Malunga. Kuhambeka kuwona wonke amasizini. Kuyahambeka. Ayibonga inkosi. Bathandekayo ngibingelela ifamily yami ke. Unkosikazi wami ngashadiswa uyena umkhulu. Mangithiwa ngishadisa shuthi wayekhona emshadweni benoma uMamkhize nogogo uNgcobo nabanye abadala. Ayibonga inkosi. Sasuthuke baba Malunga ngomhla ka1 February 2003 okusho ukuthi sekuyiminyaka ewu22. Kule minyaka ewu22 sesingena abantu abawu6. Sibathathu esifaka amabhlukwe ubaba nensizwe ezu2 sifaka amabhlukwe bawu3 abafaka iketi noma ingubo umama namadodakazi. Ayibonga inkosi. Angenzi lento esiyisaka ukuthi sukuma mkami bakubona. Ngenzela ukuthi nje bazalwane ngoba thina esijwayele ukuma phambi kwabantu. Abantu bangake bayitshela ukuthi nginibona nonke kanti inini eningibonayo. Masibonana edrobhini ngingakubingeleli ongibingelela ngoba wena ongazi kangcono. Ayibonga inkosi. Siyabonga kakhulu ke bathandi ngamhlasimbi nje ngema ngenyawo ke unkosikazi wakithi uMabiyela Mamkazi owangapha eShowe. Shaya izandla.
kwesikamfundisi ubiyela uphuwa inhlala omunye wabasebenza nomkhulu ngiqale ngiyibele baba umfundisi noma ukuthi ningihloniphe ngethubeli kanje angikuthathi kancane umkhulu usebenze nabantu abaningi mangithi abaningi kakhulu nangu nomfundisi wami phambi kwami kwakuthiwa umfundisi ubani ngamkhumbula ngalezi ayinsuku kodwa mfundisi wami iyahlekisa le kubantu abasebenza nomkhulu behlala lapha kwaGumbi bonke yimi engaba nefavor kaMamkhize yokuthandwa uMamkhize noZanele abanye cha babelungile nje kodwa mina ngaba nenhlanhla nje ngaze ngabizwa ngomagcino ngoba ngangikhonzwe kakhulu umama siyabonga kakhulu bazalwane bathandekayo nomholo bengaphambili naye ubengazisa babumalunga ngiyabonga kakhulu ake ngikhulume ke lokho sengikhuluma kwi-age hayi njengomfundisi nami sengiyabala ngifike kule number kusho ukuthi ke u60 yakodwa ngeke ungibone uma abanye bebuza ngiyangibatshele nje izinto nje angikaze ngibheme angikaze ngiphuze angikaze ngenze lutho okwesibili ke ngazi nje umuntu wesifazana oyedwa baba ngalawo mazwi ke ngihlala ngiyimanyu fana omncane lalelani ke bazalwane lokhu ke ngikusho kwi-age yami babumalunga sinawe umkhulu wahambe na 84 ngizokudonsa ngesandla ngizofika qala mina ku84 ngikudonse ngesandla sengikuwona bese ke ngithi ke hoza mfundisi wami sihambe siyongena ku84 kamkhulu ngikusho kwi-age i-age nje yabona i-age bazalwane iphinde ikuvulele eminye iminyango ayibonga inkosi wena ke siyabonga kakhulu bathandekayo angifuni ukwanda nezitori bazalwane ngicela ke singene kule ndaba esihlangene ngayo namhlanje sizoqala sibuke amazwi ama-chapter awu2 ayi-preface yencwadi yami bese sivala ngamanye futhi ama-chapter bese siyaqeda haleluya ake sibuke abaseGalatia 3 verse 13 no Genesis 3 verse 17 Nkosi yami izulu lakho lona likha hayala Nkosi yami Nkosi yami zulu lakho lona likha
ngicele ke ozongifundela aqale kafunde abasaGalatia 5 verse 13 ofunda kahle bakwethu. Ngokubani nabazalwane nabizelwa ekukhululekeni. Imanini ke ngisho kahle ngithe uGalatians 3 on 5 ngithe Galatians 3 verse 13 uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenga emthini. right. uKristu wasihlenga, uKristu wasiredeema, uKristu wasitakula, uKristu bazalwane wasikhipha emgodini, uKristu bazalwane wasikhipha obishini, uKristu wasikhipha enkingeni. Ngisho uKristu, ngisho uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho lekiso ngenxa yethu, okusho ukuthi kahle kahle kwangasone sakhe kodwa wenziwa ukuze mina sinawe sithole redemption, sithole ukulungisiswa ngokholwa. Mawufunda amaRoma chapter 5 uthi ngokuba sesilungisiswe ngokukholwa, la ngikhonza khona ngijwayele ukukhuluma into enyelisa abantu ngithi emhlabeni amukho umuntu onenhliziyo enhle noma engabukeka phambi kwethu enenhliziyo enhle, kodwa emhlabeni amukho umuntu onjani onenhliziyo enhle. Ngoba uJeremiya uthi inhliziyo yimbi ubani ongayazi, abesethi ke mina Jehova ngiyayivivinya inhliziyo. Kusho ukuthi once ulungisiswa nenhliziyo iba yinhle, once ulungisiswa inhliziyo uKristu uyayifundisa ukuba ikwazi ukuphila nabantu obona ukuthi ngokwemvelo yakho noma ngokwenature yakho awungeke wakwazi ukuphila nabo, kodwa ngoKristu. Ngobani bazalwane? NgoKristu. Ake ngithi uxoxa kancane bese siyadlula sofunde uGenesis 3 verse 17. Thina esisindisiwe noma thina esambulelwe imfihlakalo yokuphenduka siyazi ukuthi muphenduke ngempela
cha uma ungalingisi abaphendukayo uma ngonkosikazi oyedwa, uma ngobani ngonkosikazi onjani oyedwa. Kodwa imvelo yala uzalwa khona ithi angithi la kodlamini kwandisa umusi. Uzokwanda kanjani umusi wakwadlamini unenkosikazi eyodwa? Ovesana uphuma uhambe ochitha amanzi ngoba kunemibuzo okufanele ungayiphenduli. Akuzona zonke izinto ongayiphendula. Khona into ofanele ungayiphenduli. Yeah. Khona into ofanele ungayiphenduli. Ngoba njengoba lithi wasihlenga esiqalekisweni. Okusho ukuthi wakhama ngisho ufuzo lakosibiya olithanda ukushela noma umuntu eganiwe. Manje ungabachazela uthini abantu leyo nto? Ungathini uma uchazela abantu leyo nto? Ezinye izinto sifuna uzithulela ungayiphenduli. Ngisho ngathi ukhuluma ubhuti wakho omdala uvesana uphuma uhambe ochitha amanzi. Hallelujah. Ake sithi kusuku ake sibukeke bazalwane, angisaxhamazeli mangishumela siyezwana bazalwane. Kodwa phela naba ngasebenza nabo etendeni ebazazi izitori zami. Angisaxhamazeli. Ake sithi uyibuka le ndaba esiqalekiso bazalwane. Ukuthi uKristu uzasihlenge nje esiqalekisweni sizaleke kanjani. Buyela kuGenesis 3 verse 17. Uthando luka baba lunjengolwandle lubanzi luju lwaseka yini lwafinyelela isesonweni alwazelwa Bangia. Afundeke. Genesis 3 verse 17. Wayesethi ku-Adam, njengokuba ulalele izwi lomkakho, Yeah. wadla kulowo muthi engakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo. Yeah. Ngalokho umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho. Uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Right.
uGalatians 3 verse 13 usiyasilungisa statement. Lesi statement wasisho uNkulunkulu ethukuthele. Angiphinde. uGalatians 3 verse 13 wenza ama correction. Ngoba uNkulunkulu wakhuluma ethukuthele. Manje uma lithi wasihlenga esiqalekisweni somthetho, usuyarajwa uGenesis 3 verse 16 othi umhlaba uqalekisiwe. Awusaqalekisiwe ngoba mawufunda amahubo 24 verse 1 uthi umhlaba ungukaJehova kanye nokugcwala kwawo nezwe kanye nabakhe kuwo. Ngalithathi kancane iPhasika. Ngalithathi kancane iPhasika. Okunye uma sikhuluma ngalomkhosi, lomkhosi ukufa kukaJesu 1 wavulela iselelesi esathi uzungikhumbula embusweni wakho, wathi namhlanje ngizobe nginawe. Okwesibili, bazalwane, uJesu wavula umnyango, wavulela abaqwayisi. Uthi abaqwayisi bese kuJesu umuntu elalwa amadoda awu-20, kodwa mayiza kuJesu athola igama lokuthi uyisidalwa esisha. Ukushiswa yini? Nangu wesifazane waseSamariya owayinamadoda ayisihlanu, wayiqwayiza lo sisi eqwayiza ngembiza, wayiqwayiza lo sisi eqwayiza ngebhakede noma ngesigubhu noma ngomphongolo. Kodwa mhlazane behlangana noJesu wawushiya umphongolo, wayomemezela wathi wozani umuntu ongitshele konke ebengikho. Sikhuluma ngomsebenzi kaJesu. Umsebenzi kaJesu. Hallelujah. Wasihlenga esiqalekeni somthetho. Lithi izwi lenkosi ngenxa yentukuthelo ukuthi uAdam noEva abawugcinanga umthetho, badla. Uma bedla iyayithi ingqondo yami ithi mhlasimbe uNkulunkulu ngesikhathi emmemeza uAdam, ngoba kamemezanga uEva, wamemeza uAdam. Adam, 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 where are you? Ukuphi na? Ithi ingqondo yami mhlasimbe uNkulunkulu wayitshela uAdam uzophenduka. Cha, ubulima bami wayisho kanjalo umfuka ngithi. Yini bazalwane, ubulima bami yabo is my foolishness, ubulima bami. Adam, ukuphi na? Wathi ngizwe izwi lakho, and then ngaqasha. Why uqashile? Ngihambaze. Ubani wakutshela uhambaze? Esikhundleni sokuthi athi mina ngidle umuthi, uthi lwesifazane. And usho sengathi ublame uNkulunkulu owathi akulungile mayihlezi yedwa.
uthi ilo esifazane. Hey, ngoba omkethu balithwala idombolo. Omkethu balithwala idombolo. Kodwa ke awekho la endlini lawo madoda. Kuke kuthi indoda nje isinokwe nje enza kancane. Ngisho enzane enza kancane, enza kancane. Kodwa uzothi mayifika la mhla sibuya ikhansela noma uyimeya uzothi mayifika la athi phela sakanwa sikaniwe. Kanti sometimes umama uyashesha. Kodwa indaba ingakuyena kodwa ke asikho lapho. Yini wesifazane owanginikeza yena? Wesifazane wayikhomba enyokeni. Ayibonge inkosi. Wayikhomba enyokeni. Ake silungise lokho bazalwane. Ngidlule nje ngamasikhomo. Ake silungise. Uma kufanele uphenduke ungakhombi omunye umuntu. Ngoba lithi izwi lenkosi ngokuba thina sonke simelwe kubonakaliswa phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulelwa ukuze kube yilona lowo asilande ngalokho akwenzile sesemzimbeni noma kuhle noma kubi. Asidluleke. Ake sibuke owesibili umsebenzi wokufaka Jesu. Ngicela siye kuJohn ngokaJohn 3. Ngithi iverse lokugcina. Uma ngasilone lokugcina landulela lona kodwa hayi sengathi nelokugcina. Uyabona ke uma ngizofunda leli verse ngokaJohn 3 verse 36 kuthi ngithi nawe ungeza ekhaya lami usipho. Right. Cela ungifundeleke. Okholwa yindodana unokuphila okuphakade. Kepha ongakholwa yindodana kayikubona ukuphila. Kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezukwakhe. Umsebenzi wephasika angikhathali shongathiwa nu-30 noma nu-40 noma nu-50 uma abantu bengabizelwa kuJesu shuthi umsebenzi wephasika siwubukela phansi. Ngalolu suku namhlanje sidla ama-KFC sidla Nando's akusona isono. Izinto lezi uNkulunkulu asibekele zona emhlabeni ukuba sizi-enjoye ngoba ngale ezulwini ayikho iNando's. uJesu siqu uyiNando's qobo lwakhe. So ke ukudla iNando's akusona isono. Kodwa ngalolu suku kwakunzima. Angidlule. Okholwa indodana onokuphila okuphakade. Umsebenzi wephasika. Umsebenzi wephasika. Umsebenzi wephasika. Kuzoxoshwa umoya okuba guilty consciously. Thina esazalelwa einkonzweni esazalelwa kuzona amagama azwa kuzona
wayethi umama umdala umhlonipha athi hayi hlobo zami, hayi hlobo zami, hey inkulu indaba hlobo zami, hey hlobo zami, ngisho ngasambonanga, hey hlobo zami, ngisho ngasambonanga mangifike nje kaShanela ofrandi basezulwini yabona hlobo zami ngishanele nje amagceke. Ucabanga ukuthi wena uNkulunkulu ushoda ngabantu abazoshanela amagceke? Makade kushanelwa amagceke bangakho abantu befa, abashoneli ngani laba bafaqala kunawe uma lawo magceke ezolinda wena. Hayi hlobo, hayi hlobo, hayi hlobo, hey hlobo zami, hayi hlobo zami, ungangibheki mina ngumoni hlobo zami. Kodwa insindiso bazalwane yaletha isambulo. Uyabona uma uyithole kahle insindiso bazalwane, hey mina ngake ngathi ukuvayiswa kancane bazalwane, ngithi u2022 gajika. Uyabona le ndawo emntakamalungu once walapha awuphinde umkhumbule lo sisi, awukhumbuli lutho nje, awukhumbuli ingane, kuba wena nje. And wangimemeza ngoba yabona ngoba ngangiyokwenza i-operation, okwangimemeza ethi mavundla ngaqasuka phakathi. Lo muntu ongiphazamisayo ngihleze endaweni enokuthula kanje, ngangiqala ukuba sendaweni enokuthula ngaleya ndlela. Shothi uNkulunkulu wathanda lo sisi, wabona hayi bantu semncane, nabantu abami basebancane wangibuyisa. Okunye uNkulunkulu wayevesanazi ukuthi namhlanje ngalesi sikhathi ngizobe ngingimila ngishumayela la. Nala ngizobe ngishumayela khona kusasa, kwaziwa ngingakafiki emhlabeni ngizobe ngimi lapha ngishumayela. Lalela xolele imbuzi bakwethu, mawusinde engozini yemoto ungahambi uhlaba imbuzi yobongo omkhulu nobani. uNkulunkulu kubekela imission, ukwimission khona into ayibekelwe uNkulunkulu, right? Bese lizothi ke kepha ongakholwa indodana akayikubona ukuphila okuphakade, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Mawukholwa indodana siyasuka isiqalekiso, kodwa ke nakhona uyasebenzela. Cha ngiyanihlebela nje, ngiyanihlebela ukusindiswa kumahala, uJesu mvuma mahala, kodwa ukuyeka ugwayi uyasebenza, ukuyeka utshwala uyasebenza, ukuyeka intombi uyasebenza, ukuyeka obhuti uyasebenza, ukuyeka ukweba
kade usucebile ngeinto zabantu akwenzi uJesu kwenza wena kwenza wena kwenza wena kwenza wena wenza kanjani mfundisi uyayihlambulula uyayihlupha uzila ukudla uyasiceba ngelinye ilanga ukuzincinze ngamasibomu uthi mina nozibanibani angeke besaqoma utshele uflesh flesh uyabona lento engangijwayele ukunikeza yona ngeke ubesayithola akwenzi uJesu kwenza bani kwenza wena utshele i-20 Lexington uthi lalela we-20 uqaleke yabona bazalwane abakwazi ukubhema ugwayi bathi bazalwane umusa uqalekile ungadla ngisho umuntu ukutshela uqaleke ukuzwa udlule kwenye indawo uzwe kunephunga elimnandi likagwayi kodwa ukutshele uthi we flesh my flesh angithi ngakutshela mfowethu ukuthi sesiyadivorce manje kugwayi uyasebenza lethi intukuthelo kaNkulunkulu ngamanye amazwi angithi nje emvelweni kuyathiwa enganeni noma yipi kuthiwa ugade ucasula abazali bakho ngoba akufanele umzali akhulume igama elibi phezu kwakho liyokunamathela ngisho esaba no50 years ahambe emhlabeni lalela-ke uma kabazali basemhlabeni bazalwa kuthiwa bahlonishwe uma ekhuluma igama liphile nawe impilo yonke how much more lentukuthelo ngamanye amazwi wonke umuntu ma lentukuthelo ila kuwena wonke umuntu ozwa ukuthi akashaya umuntu ngempama uzopractice kuwena ngoba intukuthelo injani iphezu kwakho awuna protection wonke umuntu othi akashaye ngesibhakela wena ground indaba intukuthelo kodwa masibuyela kuGalatians 3:13 ethi wasihleka esiqalekisweni abesethi uniphilisile nani enanikude ngephambeko senasondezwa nabaseduze seningabantwana bombuso bese kuthiwa siyindlalifa angithi emafeni akho awubhali noma ubani uyindlalifa kanye nobani noKristu lalela hayi nengilosi ngicela uzwe kahle hayi nengilosi uyindlalifa nobani noKristu hayibonge inkosi right uma ke usuyindlalifa noKristu seku-applywa uDeuteronomy 28 othi uma ulalela nokulalela
ukulalela. Awulaleli once. Akube i-once off. Umulalela nokulalela izwi likaJehova ubani uNkulunkulu wakho bese uyaqaphela ukuba uJehova akwenze njani akubusise. Inkulu indaba yaseKalvari, inkulu indaba yaseKalvari. Ngicela ukudlula asiye kumsebenzi owandule lo ugcina bese ngiyavala. Msebenzi wePhasika, msebenzi kaJesu. uJohn umpostoli kokuqala chapter 5 verse 10 no 11. Uma uya ngapha ngasekugcineni uJohn umpostoli yandulele yokugcina ngoba ke umuntu kashumayela emsakazweni kodwa kade ngagcina uKhozi FM. Ngiyayihlonipha lento okuthiwa isikhathi ngoba uthi ushumayela khona kune robot elihlaza. Shumayela ubuke lona. Uma seliqala liba orange shuthi goqa. Mase libomvu isiphelile indaba. Shukuthi ngiyasihlonipha isikhathi. Afunde okholwa yindodana kaNkulunkulu unobufakazi phakathi kwakhe. yeah Ongakholwa nguNkulunkulu umenze umqambi manga. yeah Ngokuba engakholwanga kubufakazi uNkulunkulu abufakazile ngendodana yakhe. yeah Yilobu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakathi. yeah Nalokho kuphila kusendodaneni yakhe. nazonke masikhuluma ngomsebenzi. Angithi la sogubha iPhasika sikhuluma ngomsebenzi wokufa kaJesu. Okokuqala okholwa indodana unani unobufakazi. Lalela-ke, lalela-ke, ngisho ungafakaza kusukela ngomhla ka-1 kuze kuyoshaya umhla ka-31 and mokuthi unobufakazi, ubufakazi awufakazi ebandleni kuphela. Ungena etekisini uyafakaza, ungena ebhasini uyafakaza, ungena esitimeleni uyafakaza. Lalela, ngoba siphiwe bazalwane inkonzo ezifanayo ozalatsizwa yami. Ukhona ophiwe ukuthi nje mayingena esitimeleni engena nje wonke amalanga uJesu ngimthanda, wonke amalanga, wonke amalanga ngimthanda, wonke amalanga. Right, ayiqala indaba yakhe. Omunye akaphiwe lokho,
uphiwe ukuthi ahlale nje eduze kwakho ozexhawula athi ayibongwe uhlezi la eduze kwakho omunye ukhulumela phansi kanti powerful into ayishoyo bazalwane asedlule la ekutheni umuntu usemlilweni ngobe memeza kona umuntu ayikhulume nje indaba ofuna listening skill othi umlaleli bothi cha ipowerful lento ayishoyo athi ayibongwe noma sawubona ngikholwa ukuthi usawubona uyuniversal kakhulu ukuze ukwazi kuyifaka indaba yakho iwisdom yami leyo ngicela ungayi-apply ngoba mawuthi amen kanti uamen akawujwayele mqale ngalento ayijwayele ukuza kwamukele sawubona yebo boy unjani hayi siyaphila hey siyaphila hey siyambonga uNkulunkulu sihlukene izolo salala sesiphinda siyabonana esitimeleni mayike nje wakunanela usuyayiqala indaba yakho uthi nami angizalwanga ngikholwa noma ngangizalwa abantu abakholwayo noma ngangizalwa umbhishophi noma ngangizalwa umfundisi noma ngizalwa umkhokheli ngathola umusa nami ngathola umusa na ungamthatha umenzo wakho athi kamnandi uyafakaza njalo into emnandi akabuzi ngisho irecord le ingane osuzi abortile sezwana akakubuzi kodwa wena osebenzayo for deliverance ukuze ungabisa abort bese yaqala uyafakaza hayibonke inkosi bese uthi nathi inamba yami ngicela ube prayer partner yami uyamazi ukuthi uyaphuza uyabhema kodwa wenza indlela okungena man of approach wenza indlela okungena athi ungadinwa mangikufonela ngithi asithandaze ingoba uNkulunkulu unemicabango emihle ayicabanga ngawe lithi ke unobufakazi phakathi kwakhe bese kuthiwa kepha ungakholwa umenza umqamba imanga umenza umqamba imanga hayibonke inkosi lalela ke verse 11 yilobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade nalokuphila okuphakade kusendodaneni lokuphila okuphakade ngikuthanda ngento eyodwa ngisho ngathiwa ukuhamka kwandlwane kuthi ukuphila okuphakade zanini kimi nini nikhatheleyo nani nisindwayo ngisho ukuphila mina okuphakade impilo okuphakade ukuphila okuphakade ukuphila okuphakade
cishe madoda cishe bobaba emadodeni ayishumi cishe awu3 emadodeni ayishumi indoda engakwazi ukuthethelela umkayo mayiphingile ngoba bavesana bagijime bayezwini bathi litiswi mayiphingile angabe salandela ukuthi lithi hlala uzubuyisane naye noma umlinde aze afe kodwa sidluleke lapho ngoba yabona angikho kuleyo business futhi ke i-political minded lo business angifuni ukuthi deep kuyona kodwa ke lokuphila okuphakade akunandaba ukuthi kowaphuma ukuthi phela ngeke uzohlambuluka kuba ngeke uzohlambuluka kuba malunga mama umfundisi futhi ngeke ngalingeka lokho kuthatha ibond phezulu kwebond phezulu kwebond phezulu kwebond ya ibond nibonde niphinde nibonde nixabane phinde nibe abangani ningakhulumisani niphinde nizwane nigcine sen-understandana understand ebhekele aku-understand ubhekele kodwa lokuphila elithi sibenkosi yiloku kuphila okuphakathi kokuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila hayi sihamba nakho uhlala endlini yodaka sihamba nakho uvela emqashweni sihamba nakho ukuphakathi okwethu lokuphila okuphakade ngisho ungashona Hlasimbi umndeni wakho ungalinyezwa ukuthi hawu kodwa ukade uloyali kangaka kuba malunga wangafika ukuzokungcwaba kodwa wena olele awulahlekelwa ilutho ukuthi umfundisi ufikile wazokungcwaba noma akafikanga angithi kunabantu abathathwa imfula abanye babekholwa abangcwatshwa ngamuntu kodwa baseparadise ngoba kuya ngokuthi ufelephi njengoba uJohane ethi ngasengizwiswe livele ezulwini lithi loba ukuthi babusisiwe noma bafe kanjani kodwa mabefele enkosini yebo ushumoya bese kuthiwa imisebenzi yabo yokubalandela angivale sengiyavala omunye umsebenzi wephasika ungawuthathi kancane ngiyokhuluma nje ngemisebenzi bese ngihlala phansi ogcina ncilo ogcina ncilo okay sengizoshaya 5 minutes ogcina ncilo lo gcina nci u2 Corinthians chapter 8 verse number 9 bese niyawavala amabhayibheli bese niyawavala ngokula dela msindisi wenowa khithikazi noma banye bekude ngomsangi sola phela
walandela abanye funda ke Ngokuba niyawazi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu ukuthi nakuba ecebile wabampofu ngenxa yenu ukuze ngobumpofu bakhe nicebe nina. eminye yemsebenzi sizathu sokufaka Jesu ukuzokhipha abantu ekuhluphekeni maye nahamba ngempongolo wayizosikhipha kuphi ekuhluphekeni ngoba isibusiso sika-Abraham okuthiwa izizwe zonke zomhlaba zawubusiswa through wena Abraham ukuzokhishwa ekuhluphekeni. Haleluya. Akusona isona ukuba nomuzi omuhle. Uphi lo baba othe uneimoto eziwu-3 webaba sengathi zingaba 10. Sengathi zingaba 10 ukuze babone abantu ukuthi umuntu mayihlupheka uNkulunkulu uyaphumelelisana. Kodwa indaba iqala nje ekutheni wasihlenga esiqalekisweni somthetho ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu. Masuhlekiwe esiqalekisweni wayisebenza lento ye deliverance noma kuthiwa kuganwa kini wena uzogana wena uzoganwa uzoganwa uzoba nomuzi ngoba umsebenzi kaJesu wawenza wonke wawuphelelisa esiphambanweni. Ovathu umfundisi wami ngiyaxolisa baba, ovathu umfundisi wami ngiyaxolisa, umfundisi wami ngiyaxolisa